Adlali-ke ndoda size ngento esize ngayo la. Manje nithi nizofuna imali kumina. Kuwena Niyabona ukuthi nikhuluma nani la? mfethu. Mina ngisadlali la mfethu. Sofuna imali. Ndoda, wena wayizela ngole akavele lento le. Bafethu, lo mjitata sihamba naye akasekho. Kumele sibuyele empilweni zethu manje. Mfethu uJeqo namathabo usumnandi kanjani lezi insuku? Abuka wena Slim usuqalile ukusangana. Vele mfethu ngilambile jayisa ukukhuluma. Belitsini ihlaya lana lithi ubhontshisa namathambo nani. Ndoda, uzokwazi usinika le mali noma ngeke usikwazi usinika le mali? Cha, mina ngeke ngikwazi ukuninika le mali. Why lo muntu lo ebengimthumelile bengezi yena azoyifuna self le mali? Yebo bani manje laba bazosiqala. Angibazi nami mfethu uthobani. Madoda nonaka ukuthi ngikhuluma nobani laselokishini la. Sizana. Bafethu. Lalela la. Mathi awusinikeze le mali. Uzohamba yomtshela uForeman mina usathi ngifuna umbulala. Sekukuwe. Usithini ngalo bathi fona gogo wakhe lo sithini ngalo. Mauricio nje asanje. Asasinili isivalo sefoni. Hayi. Kulungile, ngizonika yona le mali le. Kodwa hey. Siyohlangana amaloli. Wenza kwabalula. Madoda yami. Hey, nina madoda yini vele seniphenduka amavaka kanje. Ngishilo kodwa ukuthi le nyama le kaMakhuzu ayimele nivele niyiyeke ngoba iyona le nifaka ubutwetwe. Yini vele anisazi ingane ke manje nibone abantu bengikhiphela isibhamu. Awubona uthi asambe nje kumele senze njani? Hayi nathi ke ndoda vele sabona lapho bingekho phela into besingayenza ukuthi siyiforum akusho ukuthi phela ukuthi asisabi lutho la emhlabeni saba abantu futhi impilo iyodwa emhlabeni. Ngeke uphile impilo ezu100 ngizobaleka mina mekuba nenkinga. Hayi ubutwetwe nje lobo. Nayo ke mina into engikhuluma ngayo kodwa madoda kumele sinani. Hey. Yini manje lasithupha qamusa uthi Usenze lutho phela thina si4 arms. 4 arms.